Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for coming. Please kindly subscribe, like video, share video. Asikhulumeni ngodaba luka Siyacela noThando when it comes to Isencane Lengane. I can see abantu bayakhala kakhulu ngempatho uThando ayithola ke kumyeni wakhe uSiyacela Dlamuka. Kuningi okwenzeka lapha yana bafethu abantu sebekhale ngokuthi uSiyacela uRafu usacela abusive usacela through watching the show ngoba he'll be shouting, he'll be promising to hit her, zonke lezo zinto bafowethu. So umphakathi uyakhala ukuthi ayibo abakwazi ukunceda bangenelele basize uThando ngoba ayingeke bafowethu. So bekubhalile lapha naphansi ephepheni, so lezi bethu omunye ke umsindo ngohlelo ke lo Isencane Lengane uSiyacela noThando Dlamuka. Sekuphinde kwasuka umsindo ke ngohlelo oluveza impilo yabo ukuthi Isencane Lengane alungakhonjiswa kamoja lapho. Into ekanjalo komphakathi lo uthi hayi Moja Love, you better leave what you are doing because into eniyenza noThando noSiyacela, like come on, because girl she's being abused. So why beqhubeka bebonisa that kind of abuse yakasiyacela? You know what I mean? Angazi bafethu ngithi usephinde waqala phansi umsindo ukuthi aluvalwe ke lolu hlelo Isencane Lengane olukhombisa impilo ephilwa ke abashadile bese bancane kuSiyacela Dlamuka nonkosikazi wakhe uThando. Umsuka walolu hlelo kwaqala kuvela ukuthi kukhona umfana oneminyaka engu-16 olobola intombazane engangaye. Umsindo waqala lapho ke njengoba kwakusola abazali babo ngokuthi bavumele ukuthi bathathe isinqumo esifana nalesi futhi babeseke ezintweni ezithinta ilobolo nokubenzela umshado. Sambona ubaba kaSiyacela before ezodlula emhlabeni bafowethu. Into ekanjalo abantu bathi hayibo zincane kodwa lezi ngane kwenziwani bafowethu, ukuthi manje uyabona ukuthi laba khona manje ayicha ngeke. So eqhubekeni kohlelo uSiyacela kwaqama ukuthi uyamhlukumeza uThando futhi ke lokho kwasusa umsindo kukhalisa abantu ababo kuhlelo. Izindaba ezavela ukuthi uyamshaya izona ezenza ukuthi abantu banxusa isiteshi iMoja Love ukuthi siqede ngalolu hlelo ngoba liqhuquzela ukuvezwa kodlame. So ke kuMoja Love la yakushaya indivu iMoja Love lokhu ngenxa yokubukwa kwalo okuyenzela inzuzo eningi. Ngithi bona they are gaining emdakabawo but through izinto ezinjena like shame. So ize sekukaningi kuvela izindaba zokuthi luvalo ke ngenxa yenhlambe egcwele khona kodwa akukho esinyathelo abasithathayo ke. Isiqephu esikhonjiswe ngesonto senza ukuthi abantu bathi lolu daba kungcono lubikwe kwi-BBC, is it BCCSA, okuyikomishini ebhekene ukugcina kwemithetho ke nemigomo yezokusakaza kuleli njengoba ke kuvela uSiyacela ephethe imvubu esabisa ukushaya uThando ngayo phambi kwamalungu omndeni wakhe. Ingxabano yabo ke isiso ukuthi uSiyacela utshela uThando ukuthi kusenentombazi imsele ukuyithatha ke ibe unkosikazi wakhe wesibili. uThando lokho akumphathanga kahle njengoba ke evezile ohlelweni ukuthi uSiyacela ke umtshele lezi izindaba ngokwedelela. So ingxabano enkulu ke kulaba iqale uThando eseyotshela omama bakwaDlamuka ukuthi usiyashiya emshadweni okuyilapho kuSiyacela aqhamuke ephethe imvubu evutha edakangaliphathi igama lakhe. So kubonakala uThando ekhala yiko ekususeka izinkulumo ezinkulu lezokuxhumana. So asizwe ukuthi abathena abantu ke ukhona othekena ake sivubele ke BCCSA awenze okulungile phela guys. Abantu mabebhala ama comments wabo befuna ukuthi BCCSA ayenze okulungile. Lolu hlelo Isencane Lengane sekwenzwe okuningi sekulungile ke manje aluvalwe. Omunye athi Isencane Lengane okugcina ngibuka lolu hlelo ngiyazisola mina ngokuqhubeka ke ngilubuke njengoba kuThando eloko eqhubeka nokuhlukunyezwa kwi-television. Lokhu kubona akubona ubumnandi kodwa kuyinto embi okwamanje ngizohlalela ethembeni ukuthi uThando uyawushiya lo mshado. Baningi abantu abelokhu bethi uhlaleleni lo mntana akamyeke lo mfana ngoba akanangqondo. Kunegama abambiza ngalo kuthiwa ngisithuphethu. Abaningi bemfanisa noMpumelelo Msele ukuthi lezi ngane zafuna izithembu zincane kangaka azikhona nokukhona. I don't think they can even manage. Bafuna nje ukuthi benze into efana naleyo yenziwe oyise kodwa I don't think bazomanage basasebancane bayajaha nje. Kwayena uSiyacela lo ungcono loya ngoba uThembu uyise usekhona usamsiza manje lona ke inkosi yami uyisizwala nokulala uyosizwa abani ke yena. uMpumelelo nangu uncike kuyise lapha lo ke obviously uyomsiza. What about uSithuphethu inkosi yami yena hayi into zikaSiyacela uzoyimanage lento afuna ukuyenza ukuthatha isithembu. So if uThando akafuni then sekumele manje kuphuma imvubu ukuthi ngoba akafuni le kuthatha omunye inkosikazi athethiswe phambi kwabazali yazini
ihlazo nje, i-abuse nakhona, you know what I mean. Hayi uthando bafethu abantu bakhala bathi girl put yourself first, yeka lo mfana yeka vele, you know what I mean. But anyways, ngoba abantu vele sibatshela into zokwenza guys emshadweni yabo nakho konke kuzothi sinomona, kodwa hayi cha ngeke guys, umntana lwana uthando hayi ngeke she can get better bafowethu. Asali bashade bebancane bafowethu. Do you think bazoguga bonke ephethwe kanje lo mntwana yilo mfana lo osefuna uthatha omunye unkosikazi? Like so uma engafuna uthando kumele njani imvubulane ukuthi mhlambe avume ngenkani? Like honestly, hayi wena siyacela ubabakho benesithembu nje wayesenza ngendlela yenza ngayo, hayi ngathi uphuma endleleni lo. Nevamani bethu sithuphethwe, hayi bafowethu angazi sebeyakhala abantu bathi no abakwazi ukusiza balekelele bafowethu ngoba uthando she's being abused. Bazama ukuceba ke lolu hlelo futhi abazamanga balucebile ka-BCCSA into kanjalo ukuthi iMoja Love ayiluvale lolu hlelo nayo Nkosi yami, ngoba hayi yazi udlame bona bayagaina, that's why bengafuni vele obvious ukulivala ngoba bona phela bayathola, right? Obviously the viewership kemdakabawo, you know what I mean. Abantu bethu asiyekeni ukubuka yuka, singaye ukubuka abazokuthola ama-views, kuzovele kube kuphela guys encane lengane, you know. But kodwa abantu baqhubeka bayabuka, so they are gaining at the end of the day. So manje umntana abantu yena nayo iqhubeka ke ngokuhlukumezeka uthando. Ngiyo bezothathela imvubu ke makuthiwa emayithi ngiyashiya kuphuma imvubu ke emdakabawo. Hayi kanti abazali bakathando bakuphi bona bathini? Bathi hayi benza ishow abantwana. Ehlukumezeka omunye umntana, ehlukunyezwa yilo, hayi ngeke bafethu. Angazi ishuvo la ka comment section, ulike ivideo, subscribe, share, asibonane kwezayo. Bye.